Kuyintokozo ukukhuluma nawe kwithani igama kupastor ningi ngiyathemba la khona kuyaphila uNkulunkulu makulonde kubusise wherever you are whatever you touch iphenduka isibusiso. Njengenjwayelo sizocela ukuthi ke uqale ngokusubscribe uma ukasubscribe ulike le video bese ke uya contribute at least ngo9 every month ihluphe ufake nje mawona okuncane uNkulunkulu ubusisile ubusise nawe ngomnikelo sibusisiwe kusale siphayo. If you don't contribute ke khoko ngahla contribute ngizophinde ngibonge kubona bonke abantu ayisi elokube ilandela ichannel kusuka back in 2020 till manje yabo. So uNkulunkulu enibusise nonke kukhuleni kwenzile kukhuleni kwenzayo engathi konke nanini kwenza ngaphumelela. Siyacela ke nabasha abasijoyinayo behlale kule channel babe amalunga aqavile sibheka iphupho la elikateboho records ke pastor kusho ukuthini ukuphupha inyama eyosiwe noma ke uyosa inyama like beef or sausage. Inyama in general evuthiwe noma ngehlaza akuvamanga ukuthi ke comment ezinhle. Yes somehow ngakhomba okuhle okuhamsane nginamba ezithile futhi kodwa ke sibheka nje ukuthi uma uphupha inyama eyosiwe singathatha nje ngophawu luhle uma ebona inyama eyosiwe ivuthwe kahle lungasho nje ukuthi lindela mhlawumbe ukuba nenhlanhla lindela ukuchuma ukwenza inzuzo ukunqoba inkinga ukwaneliseka nokuba nje nenjabulo nempilo emnandi futhi ende yabona. Kodwa okwesibili singakubalula ukuthi uma uphupha inyama eyosiwe upha kwesinye isikhathi osuke lokhu ukuqwashisa ukuthi kumele uzilungiselele ukuthi ungase ubhekane nesikhathi esinzima esingathi sizwisa ubhlungu noma ungahlube nendlela mhlawumbe enzima empilweni noma uzobhekana nezinkathazo isimo sizokufaka ngaphasi kosizi ngaba yithiyo ngaba yinkinga engathi zikuphazamise mhlawumbe noma iphazamise injabulo nenqubekela phambili. Kuyenzeka futhi uma uphupha inyama eyosiwe kube nje uphawu kwabanye usuke likhomba la ukuthi ngase kwehla isifo ungalindele uzosho indaba zokushona komunye umuntu ongenze usondele nawe. In most cases kuyenzeka futhi omunye umuntu uthe nje hey ngiphuphe sidle inyama sihleli kukhomba ukuthi kunezindaba ozozizwa ezingemnandi ezinzima ngeze kuzosuthi ihlobo sakho sidlwe ngulike ihlobo sakho singene inkingeni ethile ungezwa into ethile ngomuntu ozijwayelene naye noma osondele nawe omthandayo yabona. So in most cases bantu they can attest ukuthi kuyenzeka phuphe edla inyama ezindaba ezimbi. So kuyenzeka umunye ayibone kube indaba ezimbi but kuyenzeka futhi ikhompo kuhleke yabo. So ukuthi singakusho naloko kuhlo kungenzeka but futhi kufanele ukulindela ukuthi kukhona mhlawumbe okungenzeka kube okungenzeka futhi empilweni yabona. Siyabonga kakhulu ukusubscribe ku channel like le video lena. Siwe